phela ngihamba nama-2000 uyandibiza andizi ngisayoshiva aphela ngihamba nama-2000 uyandibiza andizi ngisayoshiva phela ngihamba nama-2000 uyandibiza andizi ngisayoshiva aphela ngihamba nama-2000 isigidigidi isigidigidi asiphithi abantwana bafiti hayi manje ibhadilithi sithi siwuvuza imali kapinji lapha sineskim sama-2K ba-relevant bengakhesha ne-president. Yes, labantwana be-technology ngasitsheli ngalabo gogo be-biology, labantwana abafuthi abatochi, labantwana bayebaza nama-emoji. Good morning, my ladies. Morning, boy. Yaphileka ma. Yaphileka boy, ulale kahle? Ngilaleka mnandi. Yebo ke mfana. Ngiyabona futhi ngimuhle. Hayi ngiyabona mfana. Usho imali yokukhera nje kuphela. Uyazi umama kana next namhlanje akanamuntu namhlanje. Ngiyakuthembisa mfana ukuthi mawubuya esikoleni konke izothola sakulungile. Emfazi nesipho skipper. Mina mama ngiyangimangaza la endlini. Bheka indoda yakho. Sekaphethe ibhiya ekseni kanje. Ngapha kwedini. Jongana nendaba zakho. Siyevana? Ndinguyihlo into yoma uyazi. La uzobukhombana ngomuntu omdala. Ngizakwenzakalisa mina ke river. Sibodwa kuhluka ngini sikumele wena. Wedini. Hlukana nendaba zami. Into endifuna uma uyazi kusukela namhlanje njengangoku awuzufumana even a single cent ungaphuma kwayo. Mfana ngicela uhambe esikoleni. Ungamnaki bakwakho. Uhambe la. Ngeke komfazi ndifuna into onxiba. Ngilindile ngapha. Yeah, and then so this is an assignment. Mama also started number 1. Cut this one into the same Okay. Thank you for reminding me. I did not forget your copies. I will give you today. By the end of today, all of you will get your copies, right? Tanya, you're not getting your marks as yet. They still need to be moderated. So you are not going to get them as now, but you are going to get them later. Whatever, okay? Okay, that's well. We are getting the class now. You are late and half an hour late. You are getting nothing to say. I wish I had no apology, no nothing. Oh. Ngicela nje khona lapho. Ahlala umuntu ukuthi ngoba ngiyathemba wena principal. Phela mina ngiyizwe ngawo. Ngaloko ke minyana wate. Ngichaza ukuthi suke emabhuzini. Morning, Principal. Morning. Come inside. Close the door. Close the door. Stand there. Principal, I have a problem with this child. The behavior. Yeah. I've heard it enough about it. All right. You know, Mrs. Clark, uhlala phansi mama. Thank you, Principal. All right. Thulani, thatha isitulo lapho uhlale phansi.
Thulani, thatha isitulo uhlale phansi man. All right, Mrs. Clark, let me hear your side of the story man. Principal, lo principal yonke imihla. Every day he runs late in my class. Uma fika nje ufika uyangena nje, approaching his desk, not saying anything, like akanandaba, ngiyafana nje nomuntu omile nje, iclass inongekho. Mangimbuza, umtshela the way nje angangitshela ngakhona. Uthulani, akezwa principal like every day kumele ngikhuluma into eyi-1 naye. He's late every day. Am I lying? Mama. Yeah. I'll deal with this. Thulani, tell me your side of the story. Mina se inkinga nginayo se. Umemuweni inkinga na. Kahle kahle umema akangithandi se. Mrs. Clark was one of my best teachers, and I repeat, this woman cannot come each and every day like school to teach you guys, ne? Ukwenza ukuthi niphumelele with your education kule school. This school is one of the best schools, around Gauteng. So she cannot come here with this complaint akhuluma mama. And akanasikhathi sokuzondana nomntana esikoleni. What's your problem? Se inkinga transport yami se bus yami yele yastaka se. Inkinga yami nje phela. Yes. Other than that, Mrs. Clark, what's the problem kahle kahle? Uma aqeda lapho principal. Makufuneka homework. He doesn't even have books in his school bag. He's carrying a school bag but without books. Se kule textbook se bengithi ngiyothenga incwadi nje ngathola kuvaliwe se so ngikhuluma ngithenga incwadi. Ucanga ukuthi uzophasa njani isikolo? Through this term, ngale behavior nayo. First of all, you are a bully esikolweni. You've got anger issues. Awuphatha ama textbook esikolweni. Ufika late esikolweni. Tell me what is your problem to learn? Khuluma. Uyakhuluma principal. Senginceda mbayitshontsile. Wena memkubuya. Hey. This is not how you address my teacher. First thing tomorrow morning. First thing tomorrow morning. I want you in my office with your books. I will assess everything Mrs. Clark Kuma. First thing tomorrow morning. Yes. Uyakhuluma principal. Yes. All right, man. All right. Ngiyabonga principal. Thank you, man. Thank you. Kamba, Baba uthulani. Ishtwana. Keni izinto azivayikela ntwana. Dladleni ntwana nasengoya ntwana. Apha ulumeme lo ntwana usihlaku ntwana. Isihlaku. Ya mama uyanginyanyisa ntwana. Wenza. Cabanga lo mama lo ntwana ufaka mina uthulani eofisini leprincipal. Ubani ufaka uthulani eofisini leprincipal? Hayi mizuzu le. Hayi kusizo lezo ntwana. Yazi boy. Ngiplan sana. Kufuna simfundise ntwana isifundo. Angeke azasikhohlwe nje yami. Khuleka nginawe ntwana. Excellent. Kambani bafethu. Ashit, askisi bafethu kuba late. Eta, uyangaka emsihlako. Ngisikulanda amabheko. Ukhile. Kambani bashitana shinga kanje. Shone bani? Usnuphi? Nqamanthula wena man. Wena yazuthanda ukuringa phaya cho. Xecho le yazuthanda ukuringa phaya. Bafethu wo man. Angeke lokhu sibhizi siqhubeka kanje bafethu. Yakhe na mic vayana. Thina mfethu mele size neplan eli strong. Phela izolo ntwana bengishawa yinye indlala ntwana. Nafanda kuvie. Hayi bafethu. Angeke. Ntwana. Ngathi plan yana ntwana yas. Mawuthi. Ngathi plan yana ngina. Mfethu ringa. Ish. Hi chance. Eskele. Khona labantwana baphuma ke imindeni ecacile. Labantwana baphatha imali egadini zabo zicaca. Into thina kumele siyenze siyabalanda. Sizosathela imali yabo nesikhaphini siphuma kanje.
Sibuda maphukhana. Wala. Kufanele kwazi ukutenka njengendoda ntwana yami. Uyangithola? Sure. Plan lakho ngiyalincane, uyangithola? Thina obviously mele simake sure ukuthi shaya into egcwele. Uyangithola? Afere ke bachita. Mina ngithi ezakusasa zibe nezakusasa. So iceda more mos. Sekunjani? Asokunjalo. Fede bafethu ithi ngiphume kanjeni. Asithuze. Asithuze. Yeah. Ube crensha yami. Khuleka. Sawubona Mawuleki. Sawubona mfana wami. Hawu washashwa wabuya namhlanje. Kanjani usuku lakho esikoleni? Mama, ungasakhulumi. Azingikhathele. And the way ngikhathele ngakhona mama. Ngicela ngitshela ukuthi ukudla kukho. Hayi ube nenhlanhla ke mfana wami ngoba namhlanje umama sekaqedile ukupheka. Sizophatha manje. Phela ngiyakhathele. Yes. Aphangela mina. Mama, amawutwana futhi. Ilokho sinakho nje. Mama ilentelo yayikho right mama. Why ngathi singakwazi ukudla okunye ukudla njengeminye imindeni la ngaphandle? Ngabe uyabonga ukuthi kukhona lokho kukhona. Ngoba kukhona abantu abasolayo la ngaphandle abangenakho. And then imali yami egrant yona Uyabona leyo ungayiphathi nokuyiphatha ngoba yimi engenza izinto ukuthi sihlangane la ekhaya. ngifuna ukwazi ukuthi imali yami egrant uthengeni. Thulani inyanga ayikakapheli. Ngiyazi. Uphele indoda yakhe useless leya. That's why hleza aphuzile lo muntu lo man. Uphuza imali yami mama. Imali yami leya. Oh bakithi, Ungathi bakithi mama. ngiyacela Thulani nto. Ngezonda le ndoda. Khona manje mina ngesikoleni ngakheka. Abanye abantwana bakheka kamnandi. Mina yini? Amawutwana ekseni mina ebusuku. No man mama sihlukana nami man. Hayi. Namhlanje soba nyubona napapatisa lento man. Hawu, papatisa lento. Papatisa. Khanyisa wena. Next time uzoyithola into engiyifunayo wena. Yasho. Mntwana yangianyisa James. Wena ntwana. Ya. Yakulunga. Eta, usibu uringiva. Angiboni ukuthi mntwana amancane osefana nawe nje yami. Tshela ubani nazini? Just watch and lens. All right, Mr. Watch and lens. Good luck. Hello, Tulani. Yaphileka ma. Since when do you care about other people? Jo chaza ukuthini ngoba ngi-out smart jo uyabona na. Just ukuthi manje abantu abakhona. As a comedian like him, how serious my life does? Jo ngiselazi. Ngithola. Kahle wena Jo. Khona into emele kutsheleke. And lento le yangihlafuna phakathi each and every single day Jo. Tulani khuluma phela mina nginehomework eningi ukuyenza. Tebukho ngiyakuthanda Jo. Ngiseke isikhathi manje since ngiqala ukudevelop ama feelings for you. Okay, Tulani. So when ungacabanga, a hooligan like you could ever date someone like me. How serious, yes? Tebukho, angisona isilwane. Mina into engiyifunayo nje ukujabula nje kuphela. Do you even know the meaning of happiness? Lento yenza labangani bakhe yakujabulisa. Ume kancane Tulani. Tebo, mina into engiyifunayo kuwe i-chance nje ukuthi ngisiprove ukuthi ngikuthanda kangakanani nje. At least ke ngicela ucabange ngayo ke. Tulani, mina nawe will never happen. Lento uzoyibona emaphupheni wakho kuphela. Mara Tebukho. Tebukho. Eish. Son. Sure, bud. You have
Hawu sisami omuhle. Njani futhi? Ngephilo sesikunjani? Ngiyaphila. Kunjani esikoleni? Ni-homework eningi nje hayi. Mara boku-right. Mhlawumbe esikolweni. Cha, akho ngihlupha esikoleni. Wena lakho la ngabe lihambe kanjani? Yazi siyahasela thina day vele. Wena hasila. Ube la eshophi the whole day, yahasila. Hayi yabona usuyaphaphara manje hambe endlini. The truth hurts, ne? No? Ngihambe-ke mina ngiyekele ngindaba zami. Marian. Sasa. Away namhlanje. Awushayele lepoto manje. Awushayele plate manje. Ngiyabonga mfana. Akunankinga manje. And then ubaba yena ukuphi? Angithi uyazi ukuthi lesihlanje namhlanje mfana. Angaba kuphi nje ngaphandle kwasitshwaleni. Yena ngiyamazi. Njengoba kuyi Friday yofika ngosihlupha nje la endlini. Yofika adakiwe. Uyamazi baba wakho Thulani. Awaya nje. Hola. Hola, moya wan. Hola. Hola. Hola, moya wan. Hola. Hola. Ash. Hola, nhliziyo yami. Umoya wami ukhathazekile. Yewena mfazi. Ngihleli lapha emzini wami. Ngithe nyede kumnandi. Into eniyaziyo nidlokudloku kwami. Hle nalonyana wakho abeliveza ndlebe. Angazi ukuthi lela kwabantu. Nazenzela nje kumnandi. Nililile mna tata walapha ekhaya. Baba ngisacela uhlale phansi ukwenzeni kuhle. Intoni? Unikeza ukudla. Ufuna ukundifakela upoison. Ufuna undibulala. Soze uthole lo, uyava? Awusoze ukuthole lokho. Noma uye sephakamise sekamele zolala. Kodwa ngisadla nje baba. Yendithapha phansi ufuna sakho ababusa. Shit! Usukuzini. Uthini? Mansana. Kambani nje yami? Yama. Slaga. Ode, Alberti. Sa ode, Alberti. Showcase. All right. Mocha. Sikamba. Yes, all right. Suas. Mama ngeke ngalo.
Izinto zegame. Kangani? Hlala la ntwana. Great. Kangani? Intwana ngizophola umuntu nasi. Yabona intwana kanda nasi. Khona nje uzohlangana namadlozi wakho ungasakutshelanga. Kanjani manje? Angisiphume lapha ntwana. Besides ntwana, even ngiyabhoha man eish. Eish. Shayam, askista ngazini, just take a seat ntwana. Uzoba great. Sambala ngizophola umuntu. Jones. Akusuka hato lo. Stava facendo che cosa che non la Niente, non come tomba. E la moglie c'è ma c'è. Oh, insomma non c'è già. È un fulla bella, non so. Sokia ui. Cavaleiro. Ui tan. Ui ntwana. Yakena kuvayana. Mntana lo njengoba lampa akekho safe. Ngithola. Mina ithi ngiyolingana lo mntwana ngikwazi ukumvayisekile. Hayi yona. Aqe. Ufonile mama ukuthi njani? Mama siyofonela i-8 siyahamba siye. Vai, agora. Ai agora chega. Uthi ngizoyifonela ngaphandle. Sawa. Sawa. Não sabe. Não. Sawa. Alfone cara, alfone nada, não sabe. Uyafona njani? Vai de lá, vai. Pelo menos chega na frente. Bubuya. Mama, ngomele kumnyameni. Ngimele kumnyameni kukwami njalo. Rathi uyaphi ebusuku kangaka? Ngihambe ngihamba wazi ukuthi Rathi ngithi ubuyaphi ebusuku kangaka? Kimi kancane kwami yena amakhabethu wami. mama, ngifike endlini. Phela kuthabe kanjani mntanami? Oh, uzile Mama uyazibona ukuthi uhlala kanjani sisi? mama njani? Hayi kushaye kukwami la rathi nginerathi wenza yonke into. Yena amakhabethu wami. Rathi mara yini mntwana? Ifriji ihlala ekhabetheni. Ifriji ihlala ekhabetheni. Rathi phela kuthabe kanjani mntanami? Mama, ngibona ngkhona le bekirasa la ngase. Kukwami la nginezibayo zokrasi. Kukwami la. Irato, ukhuluma nawe. Yes. What are you doing? I'm good. How's it going? I'm good. How's it going? It's shopping. We're not too much. That is a little yeah. It was so lit. Let me show you the shower. So let me edit this way. What's when I had that thing? This mommy, I just feel like yeah, he's but I'm having the fact that he's doing but I said that to him. I know I'm blushing. How is it going to be? It looks challenging. That's all.
Ngithemba bani bizolisa. Sikhathi. Hayi sinkokheli. Shasha. Next time, fanga cheese ebhasa. Yazwa. You look at me first guys. No, mama. Le meeting alamhlanje. Khirela cheese so ngisatshengisa ukuthi ngizobeka. Manje ufuna sonke sazi ukuthi ukhera shele cheese wena. Okay, let's continue guys. Thank you baby. You can sit down. Goed man. Sharp man. Sharp man. Sharp man. من شيء من خد مالي خد مالي شو تسيقني ندابن خلوب جيلا زونا خد مالي كلهم من قالوا تكمل شو تي ناخد مالي انت اللي نامي بويا سكين mboni thulani nesister la kutwibu babamba nengezandla khud mani bahamba bayishaka kancane khud mani khud mani ucela ungabatsheli khud mani enhle kule ntwana indazi bazokuthini uzobonisa khud mani uyapi uyotshela thulani lo muntu lo into uzongibhoda mina lapha esikela ngiyobhekana ne-toilet angiflash ekhotman hayi ekhotman uba yinengcosi yasendlini estradini wena mina isister lakho ye mani usiza ungitshelela ukuthi wena buba nengcosi yasendlini khotman incosi yasekini bedlule nje ngayibulisa nje kuphela khotman mhle kucabanga ukuthi ngesinane khotman ngiyaqolisa khotman Morning, students. Morning. How are you today? Fine, thanks. How are you? I'm good. Okay, class, I'm gonna give you an assignment, and it's due on Thursday. Next week, Thursday. Next week when? Thursday. And if you don't submit it on Thursday, you will be getting a 0. Amen. And you must be careful because if you get a 0, it means your marks will be affected, right? Because these marks are going into your 10 mark, all right? Tulani, what happened in your eye? memngwini uhlukane nama mina semapelini Oh, did you learn your lesson? Ukhuluma nami so futhi. You want to go to the principal's office again? izinto ebonayo nathi uvele ujwayele Okay. I'm not in the mood for you today. If there's anything that you don't understand, ask now, okay?
Uyabona ukuthi ubambuzana. Ngiyangana. Wolondomba. Ungubani wapi? Uzomenzani lo muntu umfonayo? Cha, ngumngani kaThulani from esikoleni. Bengithi ngizombheka nje kuphela. Othulani sebenendlela yokubiza amantombazana azongena emzini wami. Ayiba nesibindi abantwana esinabo. Thulani! Thulani! Tata! Izapho nayi ipasela yakho eyakufuna babandla. Okay, yes. Yes. Oh. Hello, Tebo. Ngiyaphileka ma. Ngiyaphila njani Thulani? Ngiyaphila. Singaye ukuthola indawo la singacoca khona kamnalo. Thulani. Tata. Amubuhambe yonke lemfisho ehambayo. Ndibhatele iibhiya zami ezimbini 5 rich. Baba kwazi ukungimela ngicede la. Thulani. Zongapha. Ndiyakuthuma ndithi kwendibhatele iibhiya zami ezimbini 5 rich. Tebo ngicela sa. Ungawulinga wena ngithetha nawe. Ngathi uzoluza inhlonipho. Ndithe kwendifuna iibhiya zami ezimbini 5 rich. Yabona wena nonyoko. Ndiza nifumana linye langa. Tebo ngicela sa. So vele gents. Sipha lesi principal lesi. Sisifake imashini vele. Atang, inkinga yakho le. Haw. Uchaza ukuthini manje mfethu? Ngoba uyakena ukuthi besonke lapha njengoba siflash usizwe mfethu. Hayi wena ungazonginyanyisa man. Amani kana uwe man. Umntwana uringa ivara. Ifukungasuwe ngoba sikho kule jive. Hey mantwana yikho into enintshela yona nina. Haw, besonke la thina into ekumele siyithule no ukuthi sithole isolution. Sisonke. Manje sochuna. Yabo? Akusizi chance. Wena umuntu awuba umageza. Ayisekho right way. Ngithi sakhe lezi. Akusizi. Once. I tough chance. Tough. Nas. Tough. Amani phelile man okwethu man. Ayikhe ayisekhethu man. Thimfile ayikhe yami man. Lo mele. Can I please have a moment of your time? What's going on? Ma'am, it's about Thulani. Thulani, usenzeni Thulani? Ma'am, Thulani asumuntu omubi. He's not a bad person like everyone thinks he is. Ma'am, he listens to me. I understand him better now. And I know why he's been behaving the way he's been behaving. Okay, Lale. Ma'am, Thulani comes from a poor and dysfunctional family. Ubaba wakhe uphuza njalo and he's abusive. Ngicabanga ukuthi yikho Thulani is disruptive esikolweni. Ma'am, if ungakhona ukukhuluma no principal and ask him if he can allow Thulani to come back to school. Ay, danami ngizozama ne ukukhuluma no principal. But engikwazi ukuthi uprincipal usekhathele uThulani la esikolweni.
usekhathele mara ngizozama ngako konke ngizozama mntana. Please, ma'am. Everyone deserves a second chance. Thank you, ma'am. Thanks, babe. Bawoka kandilahlekayo eyikuloluha ambolwelilizwe yebohlala uthi undifundisa ukuthi Sawubona ma. Sawubona njani? Mama, igama lami Tebukho. Umngani kaThulani. Yebo, ngakusiza. Mama, since Thulani has been suspended from esikolweni, abothisha bele badiscussa i-situation yakhe and badecide ukuyisela esikolweni yena nabangani bakhe. Oh, bakithi ntombazane yami, asibonge phezulu. Ngempela mama, uThulani yena usumuntu omubi. Ngiyabonga ntombazane yami, sengathi konke kungahamba kahle. Angiyahamba kahle konke mama. Ithi ngisale ngihambe ke mina. Uhambe kahle ntombazane yami. Ake ngithi ngiyabonga futhi ntombazane. Anginankinga mama, sale kahle. Uhambe kahle. Oh, Nkosi. Hawu. Tebukho, ufunani la? Wow, I come bearing good news. Mara umama kuze sayakutshela mawungena phakathi. Ngiyathemba beningahlebi ngawo. Whatever. Sengizokubona kusasa esikolweni ke. Oh, uchaza ukuthini mothi esikolweni? Esikolweni? Oh, Tebukho. Tebukho. Eish. Hi Thulani. Hello Tebukho. Right. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ngiyabonga ne. Why do you look sad? Kahle Juwazi. Ngwari jo for my final exam wami yabo. Ilo nje. And then wena ama preparations wakho hamba kanjani? Mina awamahamba kahle. I study like every night. So like cela ukubuza like ukhona kanjani ukuthi like ufunde for wonke like lama subject lawo? Well, Mina, I'm very bad in English. So I take special detailed notes in English and then I use a study guide for TCs. Study guide, ne? So kahle namele ngicela ukusebenzisa ama study guide nama textbook lawa wakhuluma ngawo. Kakhulu, ngiyasiza kakhulu not only in English nakwamanye ama subject ngiyasiza. Jo ngiyabonga jo for i-suggestion yakho e-positive jo. Afana nabanye abantu yabo. And then fisela inhlanhla jo. Thank you. Uzobona ke. Also yahamba. Sure.
You don't have to thank me, Tulani. Mina ngiyajabula ukukusiza. No, like, Tebogazi, kubo bonke abantu, like, umuntu onendaba nami. Umntwana sesijikele vele lo. Sesoft ngathi chippy, sisho. Azi, asibhajo. Umntwana yanginyanyisa ngizwa ngikho uzohlanza. Yes. Ya wena Julius Karoo. Julius. Ya, phela wena usithengisile wena, eh? Sizwa kanjani njengoba usithengisile wena Julius? Ebafethu, sitre kanje siyakena ukuthi mina angithengisanga. Mina into engifunayo ukuphila impilo straight nje. Nani ningayithuna la yini? Oh, ukuphila impilo straight wena. Ngokuthengisa thini? Esikhokho, mamela. Akekho umuntu othengisa thini. Bese amana aphume kanjani? Uyangizwa kahle. Right wena. Lokhu lokuqabanga ukuthi sili. Izolo lokho bekabhiza sikhalela nye ngilambile nye bajita yini iplan. Namhlanje usuthi sekukhana qabanga maye ukuthi mela change. Umtshele, umtshele wena ushwayela kabo wena kahle eh? Besihamba la sikufunela ukudla ngathi sizinja. Sifashana nalezi ayinyoni leziya. Namhlanje ikhana uqabanga manje ukuthi mela uchinche wena. Azintwana, sathele intwana azoyiswe Ale shwayela baba khabala. Siyapheza nawe. Siyapheza nawe. Zawala. Meneer. We were just playing, meneer. So skolo sami udlala wrestling. No. Eh? The Three Musketeers. Sibusiso. Meneer. Thulani. Kwenzakala. Ngapha kwenzakala. Aminye. Siyadlala nje phela. Ukudibanisa namadluzo wakini. Siswami. Mpho uthilani? Yebo. Yebo. Ngachula
Ninjani namhlanje? Siyaphila kunjani? Hayi nathi siyaphila mama. Uzohlala lapha. Ya ngifuna la eduze kwami. Mama ngilethe indaba ezimnandi. Hayi namhlanje ngithi ngizizele mina mathuba. Upasile umfana uThulani. Unyaka ozayo uya ku grade 12. So ngithe nje ngiyilethe ngokwami le ndaba ezimnandi. So angayizibhekela naye azibonela ukuthi ngempela usebenzile. Yo! Yes! Mama ngipasile mama. Yo mama. It's right. Mem ngiyabonga mem. Well done my boy. Sebenzile. Mama ngiyangena. Kiletho. Congratulations Thulani. Mama ngayibeka endlini. John ngicela ukubonga wena ngoba kahle kube kungasiwe kuba ngifikanga la Jobo and then ngiyabonga ukuthi wangifundisa ukuthi philwa kanjani nabantu honestly like into engifuna ukuyisho ukuthi ngiyabonga ngaloko Jobo and I really appreciate it kubo bonke abantu uwe nje ubonayo ukuthi like ngi-outegrin abanye abantu abakuboni lokho and ngaloko I really appreciate it.